Mabhinca namabhincazi njani yaphila olibingelelayo umfo amahlobo kaNongoma osuthi eMakhalathini. Ngaphandle ukumosha isikhathi ahlala odabeni oshisayo manje olusasey'Thebeni. Umculi wamaskandi u-President of the Blue Nation uKhuzani Mfwapho sememezele ukuthi igcwalisa iMabhida yakulo nyaka noma sengeyona igcwalisa iMabhida sekuyigcwalisa i-Orlando isise-Orlando Stadium owamanje. Uzokhumbuleka ukuthi ngomhla ka-30 ngonyaka ondlule ngo-2019 yaba khona igcwalisa iMabhida eyayiseMoses Mabhida Stadium ine-carrying capacity 85,000. Yagcina igcwele-ke kwakuhlangene abaculi abaningi nabalandeli bacula abahlukene kubala khona begcokana abethwasekazelo obahubi ofeze emnyama mina ngabala bani inqwaba yayikhona. Yagcina igcwele-ke ngokuhlangana kwabalandeli nabaculi bamaskandi. Usimemile futhi nakulo nyaka le kaNdonga ibhalo abortion eGoli e-Orlando Stadium yona-ke ene-carrying capacity 40,000 ecishe ibuhafu wale stadium le esasigcwalisa ngonyaka ondlule. Uzokhumbuleka ukuthi i-Orlando Stadium i-stadium futhi esasithembiswe i-President of the Red Nation igcwalisho ukuthi lizoyigcwalisa. Salinda sathi Orlando ngazakhumbula icwecwe ephume manje ngoDisemba, kodwa mina ngikho-ke lapho kwaba khona-ke ilokhu-ke okutrenda ko-WhatsApp nako-Facebook ukuthi igcwama izogcwalisa i-Orlando, kodwa salinda sagcina kwaze kwaphela unyaka silindile. Kodwa kulo nyaka-ke Mfwapho ngosuthi uyayigcwalisa, kodwa imininingwane eminingi ngayo nosuku nayo yonke into ama-line-up yonke leyo nto leyo uzoyimemezela emcimbini kaMcineka iMaskandi World Cup ibhucuzeke ejwayele ukuba la ngoJulayi. Esimanje zonzo indaba ayipheli, kodwa kwamanje sithi khulu. Ngiyabonga.